I-Kaizer Chiefs ibhekene nezingqinamba ezimbalwa ezinzima kuleli windi lokuhwebelana ngabadlali njengoba izama ukuqinisa iskwadi sayo ngaphambi kokuqala kwesizini ye-Betway Premiership. Kuze kube manje, amakhosi ahlulekile ukusayinisa abanye abadlali obekubika ukuthi bagaqele. Umqeqeshi omusha uNasruddin Nabi uthi amaqembu awazimisele ngokudayisela i-Kaizer Chiefs abadlali. I-Chiefs ibimantaniswa no-Elias Mokwanya weSekokhune United, kodwa lo mdlali ogijima kuBafana Bafana usejoyina izinkundla zaseTunisia ye-Experience. Bese bezama ukusayinisa uKhanyisa Mayo osuka ku-Cape Town City, kodwa wakhetha ukufudukela e-Algeria wayojoyina i-CAR Belouizdad. I-ejenti yakhe ngokuhamba kwesikhathi yaqinisekisa ukuthi i-Chiefs bese kusele imizuzwana imsanise lo mgadli weBafana Bafana. Ngiyazi ukuthi i-Chiefs ibisibeke phansi isiphakamiso semali esibalulekile ngoKhanyisa ngaphambi kokuthi sibhale isivumelwano sethu ne-CRB, kusho i-ejenti yakhe uBasha Michaels. uMayo noMokwana bangase bajoyinwe eNyakatho Afrika ngomunye umdlali weBafana u-Oswina Police okuthiwa uzojoyina i-Experience noma i-US Alga yase-Algeria. I-Chiefs ibukeka izophinda iphuthe omunye umdlali u-Asanele Velebane obekubheka ukuthi ngemuva kokuhluleka kokuhlangabezana nezindleko zokudayiselana ezicelwe yi-Cape Town Spurs, isikhulu esiphezulu se-Spurs u-Alex usekubeka obala ukuthi uVelebane akazolifulathela leli qembu. Isitolo sivaliwe manje, sigxile emdlalweni wethu wokuqala wesizini neTuks. Uma ungajabuli ngabadlali bakho bekezela, lokho akusho ukuthi ushintsha abadlali iminyaka yonke, kusho u-Alex. Intsha eningi ingathanda ukuba nenkontileka ekhokhelwayo futhi ibe sezicathulweni zabadlali, kodwa njengoba kuke kwabikwa phambilini, i-Chiefs izovala isikhala somdlalo oyedwa futhi ingasithola uFiston Mayele uma iPyramids ingasamukeli isicelo sokuthola lo mgadli wase-DR Congo.